Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Eka Vuyokazi no Tirelo. Hayi yazi yanzima ke izinto zeyingane. Leyo ukuthi uVuyokazi wahamba wayofind out endlini. Bamvala amehlo as if kune surprise enhle, uyahamba la ne-boyfriend yakhe nobaba wengane sorry, baye endlini nayo uyobona indlu entsha, umvalile amehlo, uyahamba nje kuhle kanti uyothi thada nangu omunye engithandana naye. Yinto ethiwani le esibuka lapha kwizingane zesithembu. Mase kwenzeka lokho futhi uMpumelelo u-expect ukuthi uVuyokazi ebe cool, ebe right nje as if ayikho into e-wrong ngakho konke lokhu. Kanti ukwakhiwa kwesithembu yinto enje ngoba phela manje sibona la bathi khona kuyakhiwa basibuka kusuka phansi kuya phezulu ukuthi kwenziwani, yini le abayenzayo. Isalobu mina ngibabazile ukuthi hayibo, wayengekamthatha ahambe uyomkhombisa indlu le entsha athi eyakhe, amvulele ukuthi le ndlu inje inkulu kangaka sizokwenzani lana, abuke kuVuyokazi-ke ajabulele kuMpumelelo-ke asho ukuthi awuhalala-ke baby daddy wayithenga-ke indlu. Hawu cha, siyabona ukuthi uyaphi-ke nempilo, siyakubonga lokhu. No, umvala amehlo wahamba naye. Ngapha lo Tirelo osesendlini usevula imbali ongazona ezakhe. Hayi, uyakwazi ukufound out ulethwe endlini ukuthi woze wo-found out. Kungathiwa nje ifundele ku-social media or izwa ngabantu abahlebayo, landele nje uyitholele ukuthi nangu ukhona. Lapho-ke uTirelo ngaleso sikhathi uzenza lo sisi o-understand-ayo, lo sisi ongenankinga. Lapho ubhizi efonini. Yini le yenziwa uMpumelelo ngempela? Uyaphika-ke yena ukuthi le nto yakhe ufeyile eseqala mayekhuluma noma wakhe, uyaphika. Kodwa le ayenzayo yini? Hhayi, sayibuka into esamuvi sanganekwane. Kodwa ngiyeza-ke ngizolobu nje ngikha kancane ukuthi hayibo, nazi iy'ngane kwizingane zesithembu zizivezela lokhu. Okwamanje nje ngizolobu ngenza amanqampu ngoba ngiphethe isikoronkoro sefoni. Kodwa ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, bye.